Umlisa osolwa ngokugwaza abulale umculi waseThekwini uLindokuhle Cele uvele enkantolo yeMantshi namhlanje. Ukubulawa kaCele kusolakala ukuthi kuyamene nenzondo ebhekiswe kwabathandana bengabobulili obufanayo. Inkantolo ibigcwele phama. Abaningi bebefuna ukuzozibonela osolwa ngokubulala umculi owaziwayo. Umsolwa oneminyaka engu-23 ungene enkantolo izandla zakhe zifakwe amabhandishi. Akakhombisanga ukuthuka, kodwa ufake isicelo sommeli we-legal aid. Umculi uLindokuhle Cele wagwazwa amanxeba amaningana ngenkathi elinde ukuthenga esitolo esisemlazi ngoLwesihlanu. Washona efika esibhedlela. Abaningi bakholelwa ukuthi ubulawe ngoba engumuntu othandana nabobulili obufanayo nobakhe. Sifisa ukuthi sisende a strong message ngoba siyothatha kuphela isigwebo esithi uthola udilika jele okunye nokunye asikwazi ngendlela umntwana alimele ngayo ama step wounds awu3 kwi-spinal cord. We need to work together as all community, civil society, political parties to take away the fear for the gay community, make us proud again to walk in the streets, make us not be scared to be who we are. Umsolwa ubuyiselwe esitokisini aze afake isicelo sebail ngomsombuluko ozayo. Londa Khatib, SABC News, eMlazi.